Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Nasi isibalo sethu. Sisebenza ngawo ama-systems of equation with substitution. Lapho sizothola khona ukuthi u-x ungubani, u-y ungubani, bayangenana noma abangenani. Sizosibuka lesibalo sethu, sizosenza, sophinde sibuyele kule ndawo sobhekisisa kahle ukuthi engabe isibalo sethu siyiqiniso na. Angisibhale lesibalo abasiphile sona ngale, ngisibhale khona la senza khona ibalo zethu. Basiphe u3 basiphe u-3x minus 4 ngiyafunda la eceleni is equal to -2, baphinde basiphe ukuthi u-y is equal to 2x plus 5. Basiphile ukuthi u-y manje noma kanjani mele ube u2x minus 5 ukuthola lapho u-y ke loyo. Asibone ke manje ngempela ukuthi sizomisa kanjani ukuze isibalo sethu phela sisenze, sihambe siyobheka ngale ukuthi engabe siyiqiniso na. Ebhalo -3 wethu. Khumbula ukuthi u-y phela bese siwuphiwe ukuthi uba. Ngakho esikhaleni sika y sesofaka lokho esikuphiwe ukuthi u-y umele bani. Nako siyakuvala la sikuvalela ikhwapheni. Ko2 -2. Sisuka lapho simisa kanjani? Sino -3x wethu. Angu -4 wethu. Sizama ukugibeza phela ngalesi uhlanganise naloko kuphakathi ekhwapheni sibone ukuthi kuphuma ba. So ba no -8x, u4 la -4 -5 uzoba u+20 -2. Siqhubeke. Singahlanganisa phela la ngoba base bakwisandla esisodwa laba. U-3x no -8x uzosipha u-11x plus 20 -2. Thanda ukubalula impela. U-20 wethu, u+20 wethu lo sifuna ukususa phela sibone ukuthi obani abasusanayo. Bayasusana. Sele lo bani ke ngala? Sele lo -x wethu ngalesi nani? U2 na ke lo no20 uzosipha u22 o minus lapha bayasusana bahlangene. Uzosipha u-x -22 divided by -11 usipha ba u22 nje divided by 11 ba u2 o minus bit bayasusana. Na umphumela wethu wa x, u-x wethu uzibani is equal to 2. X wethu is equal to 2. Sesifikile ke ekuxazululeni okade kuthanda ukubanzima kakhulu. Manje kodwa phela samele sithole ukuthi u-y wona somisa kanjani ngendlela elula. Noma phela besinikiwe ukuthi u-y is equal to 2x plus minus 5. Kepha somele sithole indlela phela elula ukuthi na u-x inamba yawo bani. Khumbula ke manje sesino 2 la esikhaleni sika x -5. Njani ngifuna umbala ya -5. Ngiyawuthanda impela lo mbala ohlaza. Y minus u2 times 2 siyazi ukuthi u4 minus 5. Y usipha ba? Usipha u1. Na umphumela wethu kwa y. Y usipha bani? -1. Uyabona ke manje sinemphumela yethu. Singaphinde futhi uqhubeke uyoyifaka la endaweni zakhona ukuze ubone ukuthi ngempela impendulo yakho esesimeni. Yabo, bawuthi uyabhekisisa othiki. Umphumela wethu ume kahle impela. Sibuyele la emuva sizofaka la sibone ukuthi sothi 1. Sitheni u-x wethu is equal to 2. Uyangibona ngiyafaka lapha esikhaleni u-y wethu besithe uba u-1. Asibheke. Sithole ngempela. Imphumela wethu muhle kabi.